phakathi angimboni Sibungu athi ngembheka futhi la wonke abasebenzisa sengiyisondo nakarayithi bafowethu sifuna ukuqeda kune-one-on-one eyayingapha emzimkhulu kwathi uyizophelela la kune-one-on-one eyayingapha emzimkhulu kwathi uyizophelela la uyayikhuphula noma phesheni kahle kune-one-on-one kwathi uyizophelela la bafowethu nakanjani-ke ziyakhala amachachi mapeshengo sure ngicela lesimoto lapha ngaphandle kusho ukuthi abasebenzisi siwafaka kabili sizowafaka kabili kule moto lapha ngaphandle and bathi ne-traffic ama-marshals ami lapha egeyithini bafowethu ngicela esebenze ngokuzikhahla ngiyacela ama-marshals ami bafowethu lapha egeyithini esebenze ngokuzikhahla ngoba lezi moto zisuka kuze zizodlala Junior ngiyacela Junior abadinga sondela egeyithini bafo sondela egeyithini kuyona ulelo kuyasimba ngoba ngempela abantu basuka kude bazodlala so leya traffic lapha ungamane kuthiwe zikhokhe iy'moto sezingaphakathi asihambe DJ sesifikile ngaphakathi bafethu anishare ulive wami-ke manje sengi-on duty njengamanje ngila kwi-MP sengizoza lapha kusiqa ngize lapha kucaba uqhubeke njalo-ke la sisajajwa njengamanje sisajaja la manje awusuka madoda kulukutu inside niyazibonela-ke uSizwe uyena ojaja i-MP bafethu uSizwe uyena ojaja i-MP njengoba nibonile-ke la bafethu ukuthi ufike wakhipha u-87 la wathola ukuthi nana kwashekile la ya Kwamphela ndaba awusuka madoda Ja, vis. Ja. Right. Okay. Ja. Okay, I'll see you next door.
Hayi asinamazwi. Kulmani bafethu, nitsephe screen bafethu, nitsephe screen ni share lives. Sengi on shoot sekugwapha njengoba ngishilo kumele ukuthi ngikulento manje yengezo manje. Silama nje kuze lonke njengamanje. Nanguze lonke manje sibona. Nang bafethu. Hayi. Nanguze lonke bafethu, nanguze lonke, nanguze party inside. Awangena amafleki face, awangena amafleki. Sawo 7 seats njengamanje. So 7 seats manje. Yeah. Bafethu, akuphukeni bafethu, siye lapha ku 10k. Unlike bafethu, unlike. Sesela manje. Nithini la? Ngiyakhuluma la. Nazia, ible, islamba, Magdab ngiseza kuyona mfethu, nasi imoto lapha, ngiseza kuyona, nasi laphana, siyeza kuzona mfethu, naku 87, unjani 87 lapho mfana, unjani 87, uvule mfana, bayibonele. Alright. Yeah, siyadlula njalo la, siyadlula la. Bazalana. Sawubona mlungu unjani? Yaphila mlungu. Kwenzakalani? Seza amakhwantamu. Aseza amakhwantamu. Hayi. Antiyezo njalo amakhwantamu ufull color bazayo njengamanje ungangibuza izinto eziningi. Traffic lapha ngaphandle kuyanyeya. Bafethu kwenzakalani bafethu share live wami bafethu. Angeke sikwazi. Hey madoda, i-next stop siyaphi? Hayi bafethu ngeke manje imoto ezitsha zenze njani kanti? Imoto ezitsha zenze njani? Bafethu engikwazi ukuthatha ilokhuza zenu. Ngengikwazi ukuthatha mina mfethu. Yabo khuluma la mfethu, uphi no spring, nangu no spring. Eluze we-Uncle G. Nangu no spring face, nuts mfethu. Angishare ulive wami, nuts. Chiba. Nani. Ukugcwaba. Yeza ke ukugcwaba nangu lapha mfethu. Nanga ukugcwaba lapha mfethu. Nangibuselike emuva ke manje, ngiyaqhubeka ngiyaphambili manje. Ngiyaqhubeka ngiyaphambili. 9802 bafethu. Uskora. Uthini skura bese la abafans akho? Ngithi bafethu ungiseka kwenu. Lapho yakhuluma. Kodwa mina ngithulile. Ska. Uthini bese namhlanje? Uzozala. PX 03
Nailento le. Bafethu naku live bayophilayo. Naku live. La bafethu. Yebo. Ngena mabafethu ngena uqale ngeshebe. Bafowethu lingakhona SMS imoto oyithandayo uyesebenzela ku-44151 bese ufake i-registration yemoto oyithandayo 44151 NUP TikTok imoto show people. Yes, nazi imoto besilang seza kuzona mfethu. Nazi imoto lapha mfethu. NUP nazi. Nangu mnazo NUP mfethu. Nazi imoto bafethu, nazi imoto. Ukhona yini pitbull. Ukhona bhuti wami. Yini? Ukhona. Magnami khona. Ngisaya khona iPitbull. Pitbull. Bafethu antshela abantu bajoyinele live la ngiyabona. Yeah. Pitbull nansi. Pitbull. Usigananga lapho usigafethu sengikhulumile nawe mfethu usigaba. Ungasho ukuthi ufake istatus somuntu zemtuka. Asazi lezani ngoba wonke umuntu Abafethu 10k. Sifune through. Ongekho la ongekho la inkulumo. Ngoba mina sikhipha la inkulumo. Yabona nje uzazi ukuthi awuthendekendi kahle la TikTok yezinto la inkulumo. Ngiyatshela 10k. 10,000 viewers uzazi ukuthi nama-followers abancane. Ungalokhu ufollow abantu yenza ividiyo la inkulumo. Ngiyakutshela uzongibonga ekugcineni. Mavusane nogaba ngicela nisondele la. Ya, abasondele manje siphelele isikhathi. Gaba. Ana sizwe siyalawula-ke manje. Siyalawula-ke manje sizwe. Siyalawula-ke manje sibinjwa. Asibinjwa sidalo-ke. Asisabinjeki. Hayi, asisezwanga ngomuntu ziyaqala manje. Yabona emtuba siphethe oshoti siphethe othamiso lana awubatshela abafans akuthini lanikeza phela angifuni ukukhuluma izinto eziningi anti sponsor bayifuna imoto zabo I got it. That's Salwa somlungu madoda. Batsheleni bafethu ukuthi ngilive mfethu. Batsheleni ukuthi ngilive. Asihlanganeni eShepstone. Sihlangane eHardini. Sihlangane kwaXimba. So besilapho sibe sikhona. Original Magda. Hey, nanga ngiyeza bona. Nanga Magda. Ngiyeza again. White almonds, nuts. Ay, cola. Ay,
kakhulu la. Abafethu angafika 10k. Imnandi lento. Magdam uye number 1. Hawu, usuyazi. Nangu usizo. Waze walikhulu. That's Thailand. Naka la mabhande lawo. That's 10k. Asikuphukeni bafethu, asikuphukeni bafethu. Nimfollow bafethu. Hayi anman. Hayi. Nangu ubona nsizwe lapho. All right. Asikuphukeni bafethu siyaza kugcwala. Orange Magnum. Eto, Exiam. Kuluman bafethu, asikupheni 20k. Asikuphuma 20k. Follow me send us some no. Asikuphuma bafethu. Orange Magnum. Umbali unjani lo. Move lo bafethu. Chocolate lo. Base kuba ulo. Kuphukani bafethu siya ku 20k bafethu nimfollow bafethu. Ya bafethu nifuna ukuthini Magdam ngidlule kuyona ngingafuni ulo ngibosi. Magdam la engine yayo. Ayasho lapha ekhona nathi lapha ekhona yabo. La ekhona pa. Phela manje ama-avance bese angakangeni la mfethu. Yeah. That's awukho umshayeli la mfethu. Fusi. Shazi uqonqonela la. Akekho umshayeli la. Shazi. Oza sweet la yabo. Ubujune. Wemshazi. Khuluma bese. Khuluma bese fast. Zamani. Udunia lo. Anganothi sikephi la isemathuba. Wamsane kodwa. Sikhona sila. Indaba zakho umuntu uzolalalele. Ningathazi show. Nangu Benson. Khuluma Benson. Sekuphi lapha sikhona? Sakhona ngaphandle.
Uthini uphethe emtshupha? Jabulile. Danke. Vusi. Bele khuluma ngemoto yakho bafuna umshayeli. Usukhona njengamanje uthini ngemoto yakho? Siyangayisho ukuthi abantu abavoteli bakunawo. Bafethu well done bafethu. Danke. Danke baba, danke baba. Siyeza again. I love people. Yeah, I'll call Shaman. Shaman will call. Call Shaman. Awapusha machachi mafresa, awapusha machachi. It's cut. Pushani mafresa, it's cut. Abalume, ofulukana abalume. 20K. Abalume mafresa, kukhona izimoto kuzongena okhala bese kungene lo tutholo. Sala nje kanza kwethu. Amajaji awathi ukushasha ngezimoto la stage. Angamboni stick gcwaba bese, angamboni stick gcwaba ngazi, ngamboni. Thuthuka khona. Ayamazi thuthuka uthubani. Skyline. As a skyline. Ayigela phela la kuhlanganiswa yonke into la. Kuhlanganiswa yonke into la phela so 76. Yabo. Sikhona phela. Uyezwa. Ay. Nayi lento lena. Nayi lento ayifunayo. Nayi lento ayifunayo. Ayon. Skyline list. I see about 20K. Skyline, yes. So. And it's winding around the back. Angazi bese.
Usani bafethu 20k consequence sikhuphuke bafethu. Ngeke ngikwazi ukuthatha ama request yeni bafethu. Ngeke ngikwazi. Lezi imoto inamakhalasi, ama-etika namakhalasi. Kulezo 35. Abnabo. Iwini izodudumela ukuthi iyodwa leyo ngezulu. Iyodwa. Iyodwa leyo ngezulu. Suela ngezele. Iyodwa leyo ngezulu. Imikini yawo. Aish. Qala ngakini. Lezi imoto inamakhalasi, ama-etika namakhalasi. Kulezo 35. Abnabo. Iwini izodudumela ukuthi iyodwa leyo ngezulu. Iyodwa. Iyodwa leyo ngezulu. Suela ngezele. Iyodwa leyo ngezulu. Imikini yawo. Aish. Qala ngakini. Sayafika lapha phezulu. Saqhubeka. Yini le? Etika le. Sike-etika manje, ha? Etika. Ayi. Nayo leyo mpahla. Nimzwileke uZola uthini? Ngothola ukuthi ayinayo le. Sizoyifica nje. Ngoba ngiyisula nje. Sizoyifica nje. Wena ufuna ukuwina nemoto enesalela senaphethu. Uba lowo bangekho fela. Afika washo lo ayisula imoto efica nje. Wena ufika nemoto eneboya zenaphethu bese ufuna ukuwina. Hayi ngisethembekile. Alright, size ngala. Yiphi le moto le? City 51. City 20. Oh, Nkosi yami. Lezi imoto inamakhalasi, ama-etika namakhalasi. Kulezo 35. Abnabo. Iwini izodudumela ukuthi iyodwa leyo ngezulu. Iyodwa. Iyodwa leyo ngezulu. Suela ngezele. Iyodwa leyo ngezulu. Imikini yawo. Aish. Qala ngakini. Sayafika lapha phezulu. Saqhubeka. Yini le? Etika le. Sike-etika manje, ha? Etika. Ayi. Nayo leyo mpahla. Nimzwileke uZola uthini? Ngothola ukuthi ayinayo le. Sizoyifica nje. Ngoba ngiyisula nje. Sizoyifica nje. Wena ufuna ukuwina nemoto enesalela senaphethu. Uba lowo bangekho fela. Afika washo lo ayisula imoto efica nje. Wena ufika nemoto eneboya zenaphethu bese ufuna ukuwina. Hayi ngisethembekile. Alright, size ngala. Yiphi le moto le? City 51. City 20. Hayibo. Nazi imoto ezintsha amadoda izoshaya imoto endala. Jesu Kristu. Vula baba. Hayibo. Khuphuka lapha ndoda. Khuphuka. Kuyawashwa ndoda lana. Kuyawashwa. Ungasabi lutho baba. Asabi lutho baba balala mfethu. Asabi lutho baba. Ayi. Kube kanje. Great sound. Anginginika bonke 100. 100. Lali fresh amadoda. La yaphume inambeni.
Wasibo ukuphi kodwa sibo mfethu. Athi challenge ikhona. 95 lutho baba sibone phakathi. Hey baba ngeke baba le moto buko. Manje clean. Ay. Isaphethe. Hayi ngeke bafethu hayi. Uyabona? Ngoba yena ufana Awuthabona ke. Wesizwe, uyichathile le moto. Banini bafethu. Banini bafethu bodade. Mina sala ngesikhathi. Ngimtshelile umbuzi la ngisemakhaya lapha ngathi ayikho category yakho uzokushutha la yedwa kupheli. Bamcheckile kupheli. Lokho ngisho Category yakho isekho. Kubuleke ngisajajo. hayi. Ulobika kanzama. Mfowethu. Sizwe, lalela uBenseli. Wesizwe, khona ama 7 seats azayo. Abebanjele itraffic lapha. Nami ngibekwe itraffic. Mana, awufakithi. Kunama 7 seats avela. uBenseli. Wakithi uzongifaka ngeke. Ngime khona. Thilo okhaya. Khona ama 7 seats azayo. Baba nje itraffic uBenseli machine. Wena akaphakathi koBenseli. No Portulo. Ciao ina. Ithela phezulu. Kodwa ke ukuthi angazi noma uthunde noma uthunde ngoba lo ndoba ingenelo. Asale Junior, asale. Uzosale mfowethu. Chovisto. Junior, Shamshas. Le moto uluka Bafethu ifuna ijiki ibhekene Jesu. ibe lapho ijiki ibhekene Jesu. iMagnum ayijiki ibhekene bese ime nje lapho Abavele benze lapho yini? Sizo. Ngicela nje sikhiphe iscreen. Sizongikhombisa inkinga enkulu. Sephela iscreen ngasabi. Sephela iscreen sikubona le Facebook la ngene ngemoto yakhe. luka kwethu mana nje lapho mana nje ayiphume iphumayo Ayiphume izimoto Bensel. Bafowethu. Sephela iscreen sikubona le Facebook la ngene ngemoto yakhe. luka kwethu mana nje lapho mana nje ayiphume iphumayo Ayiphume izimoto Bensel. Bafowethu amakhonta abo thukhala. Nenziphi konje Bensel? ngizokutshela noma ufuna ukhala balunga kodwa ke awamanje ake kulunge nje Othuthuthi. Alright, othuthuthi bafowethu balunge lapho masiqede nje na yabafaka.
Kanti kubambene crowd manje kube empty. Khona lezi moto zaphuma anodrayiva asebeyidile. Mshazi. Qedani ke phela nifike ephawulini. Christ. Yebo. I-on. Ade bengibuza usukhona namhlanje. Ekuse sikule mpahla yasebukhosini angithi ngizale ebukhosini. Tabazo. Yilo SSG's K. Bengicela ningivotele bafethu. Ngicela bafethu ningivotele SSG's K SMS 244151. Ngiyacela lokho. Ngiyazana yamsisona. Abesiko mina usuthi ukukhuluma manje. Phakathi kwalezi imoto lezi usuthi. Bana mina, usuta. Ngiyezi thansi. Okay. DJ ayibambeke. Ayithethe kancane le moto. Ayithethe kancane. Ake kusukele 4310 angiboni kahle. Uthathe istaff mfethu, uthathe istaff. Ke ngapha mfethu khona kuzothatha egroundini. Mana making up. Mana making up. Imetemia kanjani? Eh? Imetemia siselo. Usegate. Okay, ngathi usemotweni wena. Nireda bafathu khona Ngilinda lapho mfethu. Ngilinda lapho mfethu. Safuna ukubuza uBenson. ukhona neshopo leMpeleni. Cha, Ngibe uright. uright ke ukukhaza June kuza abantu ungakhazi. Bayangibala bathi angakusabuza Benson sekuyini. Bayangibala. Nithu sawinile. June kuza abantu. Abahamba noluka bafambisa izandla. Bakhombise phela ukuthi lunga imuva babone. Abahamba noluka. Wajuna adlala lapho mfethu. Adlala. Bafethu, akebheke stage. Adlale Uzwile. Juna, bakuzogcina abantu besesiqede. Abantu baphethe ngizungiqedile njengoba bavume bonke. Babuze bagcina besesiqede. Noma ngibabuze mina ngiyeke. Awubabuze wena mhlawumbe kade uhamba nawo. Abahamba namapheshu. Siyabonga bakwethu. Umuntu ohamba neMagnum akazothatha into yakhe fast la. Jesu. Woza mfowethu, woza mfowethu. Bafethu isitifiketi engimnika sona ubhuti weMagnum siyabonga ubhuti uhamba ngeMagnum siyabonga mfowethu isitifiketi sakho mfowethu sokushaya nje 1-on-1 akusho ukuthi usuwinile umdlalo wakhe hayi 1-on-1 asazokujaja manje asekujajuka amajaji asazophuma results kodwa nje kwamanje i-1-on-1 mfowethu unika ushamene unika ushamene mapheshi mfowethu mshayeka i-iPhone le uyishuthi mfowethu mina ngemuva Sengibona yokugcina ke manje.
estage kodwa sekugcwele kakhulu angisaboni kwenzakalani la Mfethu, awukhuluma ngama-fans akho uthini lokho kutholile? isikhathi mamadala Bamba June. Gibela la stage because ngifuna abantu beyibone le nto. Hayi ayiphume kulezi imoto bafethu yilapho eseyidlalile. Luka, hlehla mfethu Magnum, Fumani bafethu. Weba mfethu. Le one on one ekhona njengamanje ngisacela lonke libuke la stage. Yabona lezi indwangu. Ihlukile ke le one on one. Abanikazi balezi imoto bacela kanje. Udriver wale moto icombination emhlophe izodlala ngale mhlophe. Ngizonikeza mina umshayeli aleya moto ukuthi ahambe eyofuna ukungcola kule moto akaqhathwe nayo. Okusho ukuthi ke umshayeli ohamba ngale moto ekala le ngizomnika nje lesithawulana. Noma ahambe kule moto ayofuna ukungcola nalo ngala somnika isithawulana ahambe ayofuna ukungcola ngala. Ake kuphumele izimoto bafethu mana kusabukeke ground bafethu lezo imoto lezo u4 nje siyacela bafethu. Ivale pitu. What I think? Sesiqeda ngalama one on one ama 7-seater okwamanje. Ngoba akhona amanye asavalekile ngaphandle asazongena. Ngicela ukuthi ke lemoto yawadaba ayisondele phela iye phambili. Vala umnyango bese yasondela lapho, vala umnyango bese yasondela. Angisafuni umuntu ekule moto ngaphandle kwamshayeli manje. Right. Okay, ivale DJ. Shapo. Ngizophinda wakugcina bafowethu. Caba. Usacela usondele ke mputu uzothatha okunokwakho. Mavusana. Sondela uzothatha okunokwakho. Alright ke bafowethu. Ubhuti lo olanga kumina. Uhamba ngale 7-seater le engaka left. Ubhuti Caba. Ngizocela ukunika lesithawulana mfowethu. Uzohamba uye kuleya moto ekabhuti Vusi. Uthinte noma ngabe kuphi. Mangabe uthola something uzonika ama chances awu3. Uzokunika okokuqala uhambe. Mawuthola something bese ukuthi ungakhuluma lutho. Bese sizokhombisa abantu ukungcola ozokuthola wena kuleya moto. Kanjalo nakuwe Mavusana. Uzokunika uJunior uhambe kuleya moto kaCaba. Noma ngabe kuphi. Mangabe uthola something uzonika ama chances awu3. Uzokunika okokuqala uhambe. Mawuthola something bese ukuthi ungakhuluma lutho. Bese sizokhombisa abantu ukungcola ozokuthola wena kuleya moto.
kanjalo nakuwe Mavusane uzokunika uJunior uhambe kule moto kaGaba noma ngabe ukuphi uzophetha mina khona mawuthola something uyathola bese uzekuthini so your time starts now Thaba shona ngale Mavusane shona ngale ngicela ukuthi DJ ubalekelela ngengoma i-challenge yenu bafethu sinikeza less than 10 minutes sure danke Yena ngathi ibambele nje la. Inkulumo ziyathena namhlanje phakathi konezimoto zowu2. Ade befuna na TikTok labantu. Kade nje befuna la kade. Makuphuma lezi imoto baningi ama-1-on-1 akhona. Nenze noTabazo ikhona i-1-on-1 yabo. Notabazo nezenzo ukukhuluma kwabo kuzophela namhlanje. Sebekhuluma kakhulu na TikTok. Kunomuntu okhuluma kakhulu TikTok, kunomuntu okhuluma besenze. Yale futhi. Ulate Nkosi.